Hello everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the current affairs. Guys, nekhumbula ke i-accident eyenzeke laphana ke ku N3 neyadlula ke nemphefumulo yabantu ke abawu 17 kuyona ke kubalwa ke nomndeni ongowasenquthu. Umama bathi ke ungowasenquthu eKZN wekade evakashele ke umnyeni wakhe e-Eastern Cape or the family in law, I'm not so sure, but ke kuleyo ngozi ke kwasinda nje ingane yentombazane eyodwa bathi ke ineminyaka ke owodwa ke yona ingane le yasinda. Yeah, sekujwayelekile bakithi ukuthi kuthiwa nje kusinda ingane yodwa. Ngani wena ikhumbula ne-accident yenzeka yaseBotswana to South Africa, babekade beya ke esontweni eZCC la washona khona bonke abantu, kwasinda nje ingane yentombazane eyodwa. So ke nakuyona le accident ke kwasinda ke ingane eyodwa, igama layo uLuyanda Sigubudu, bathi ke unonyaka bashone bonke abantu ehamba nabo, kwasinda yena yedwa kubantu ke abawu 18 kuleya ngozi ke truck kanye ke ne-taxi. Abantu ke bamfisela ke ukululama okusheshayo, kusho ukuthi ke uNkulunkulu usaneplan ngalomntwana bakithi. Emndenini wakhe kushona abantu abawu 6, yena we number 7, umama kanye nezingane zakhe. Yeah guys, so abantu babuza ukuthi ke uma wakhe wayekhona kwi accident. Cha, according to Mandla Chris laphana ke ku page la Facebook, uthe uma wakhe uyaphila, uneminyaka u19, kwasala yena yedwa wengahambanga ke yena ukuya ke eEastern Cape, kwasala yena kanti nengane yakhe izosinda yona yodwa. Abazali bakhe lona 19 ibona ke abashona ke kuleya ngozi. So nje guys, ingane ke inayo umuntu ozokwazi ukuthi aqhubeke ke ayikhulise, asazi ukuthi kanjani ngoba naye uyumntwana lo muntu na 19 uyingane naye, but ke siyambonga uNkulunkulu ukuthi ke ingane yasinda futhi ke umama ukhona. Kodwa nje kubhlungu kakhulu bakithi, amalungu omndeni amaningi kangaka engozini, kubhlungu. Kodwa ke okaNkulunkulu singisho lutho bakithi. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.